Hey, wow, bashana. Kushubile bashana. Inkukhu nempaka lapha kuBut Thomas Gethsemane bashana. Nengalo yomthetho bashana. uBut Thomas Gethsemane bashana uhlalo embonini ezokuthutha bashana north of Durban around Inanda bashana. Siyalithola isayidi lakhe le story bashana naye edlulisa ukushwama ukuthi akanaso isiqiniseko sokuthi kwenzakalani empilweni yakhe bashana. uBut Thomas Gethsemane bashana uvela njenge-entrepreneur bashana, a successful businessman bashana. Bashana ebhale u4 ngomhlaba bashana elayithe isigazu bashana. Bashana angathi izinto zimhambela kahle, ingakho esola ngathi uyalandelwa bashana. Inkosi Malanga bashana ishaya ngesafe bashana, ithi kuyaphoswa makuphoswa imali bashana, okusho ukuthi imali ehlele emgodini bashana. Mase zawakhanda leyo system leyo kusuke kweyintsavunsavu ishaqane imali eserious bashana. Mawumlalela womshana eza nendaba uyeza ukuthi angathi inkinga la ikhona ikuzona izimo zamabhizinisi, angathi khona izimo eziyinkinga ezikhona laphana edala kube lentuthu bashana. Yize ke lingacaciwe bashana isayidi lomthetho bashana. Yakhala ukuthi abakazidlodlo bangena ngebhuzu lapha kwakhe bashana ithake igigi bahelela umama bahelela ingane kwashuba bashana. Uthi kune case lawo bashana ashasha khona estate bashana ngekhathi zondosi imali ya 100 million bashana kulokho ngoba kugaselekile lapha ekhaya kwachitheka igigi bashana kwashuba estate usihlakaza u30 million bashana bashana. Asazi ukwenzakalani bashana kuma stand weTheku ubaba uGethsemane bashana. Akukho kubambisana ezweni esazo sholonto bashana. Lo Kyo Plarm Tsokas